And we can tell you now, Zuma will go to jail. Yes. As an MKP member, I'm saying Julius Malema doesn't belong to jail. He's one of our own. He's a black man who has been betrayed. No matter how much Julius Malema hates our party and hates our president Jacob Zuma. And owethu uMongameli uZuma usifundisa ukuthi asibathanda abantu noma kuthiwa benzani kuthina. Noma besibiza ngezinja singaphatheki kabi, bebiza MKP ngesitokofela bekhuluma noma yini singaphatheki kabi. Besilokhu sizazi ukuthi asisona izinja futhi i-MKP ayisona isitokofela sakaZuma. So we are fine with that. But we love Julius Malema. Ngicela wonke ama-member e-MKP omkhonto wesizwe mekusekwa uJulius Malema ngamseke kakhulu akhombisa uthando. Ayikho into enqoba uthando emhlabeni. Uthando linamandla kabi, namandla amakhulu uthando. Linqoba yonke into. So the most khombisa uthando kuJulius Malema as our own brother. Lokho kuzokwenza ukuthi umuntu omnyama linqobe leliso. Let us unite, black people. MKP na EFF, one blood, one love, baba. Noma ngathini ngazonda njani, sinithanda nizonda, sinithanda ninjalo. Viva Mkhonto, viva.